Umasipala wesifunda saseMkhanyakude unezibalo eziphezulu zokukhulelwa kwentsha. Kubikwa ukuthi angama-169 amantombazana neminyaka ephakathi kwe-10 ne-11 abelethile kulesi sifunda nyakenye. Uhulumeni uthi ukukhulelwa kwentsha kuseyinselelo enkulu ebeka engcupheni imiphumela yezimpilo nezemfundo yengane yentombazane. Lo mfundi kamatikuletsheni oneminyaka eyi-17 ubudala onezinyanga ezisishiyagalombili ezithwele uthi ukuhluleka kwakhe ukulalela ugogo wakhe sekukholele ekutheni akhulelwe. Iyalo zabazala silalela isikhathi esiningi sigcine sesiwela kulesimo esibhekene naso kwamanje. Okunye ukwenza izinto singenalwazi lwazo. Ulwazi singenalwazi oluningi ukuthi uma wenza into kanje usuzophelelaphi ke ingakho nami ngigcine sengikwazi ngikusole lesimo engisona. Bekufakela ipressure ukuthi awena umdala kanjena unamntwana yabo lonto leyo yonke leyo nto igcina nawe ikwenza uzithola usungathi awufithi kule scheme esithize. Shuthi yona lento egcina idala ukwenza ukuthi nawe uzube nomntwana ngenxa yepressure ithola kubangani bakho. Ungqongqoshe uthi kudingeka iqhinga elihlanganyelwe yiyo yonke iminyango kahulumeni ukulwa nokukhulelwa kwentsha. Kulula ukuthi sikhulume ngayo lento ukuthi sizoyisolve, but lento isendlini, lento isekhaya, lento iphethwe ubaba, umama, umalume, uzibanibani khona la ekhaya. Into esicelayo ukuthi kulungile sibe nama program si government, but lawo ma program awazi usebenza if ama family angabambisani nathi. Umnyango uthi uhlose ukwengeza usonhlalakahle abazovashela emakhaya ukuze bakhuthaze abantu ukuthi bakhulume uma behlukunyezwa.